uDelisile wakamzelewu. Sisendaweni yasemzinto kaDolisa. Namhlanje sihlangene ngomcimbi kadadewethu uNokuzotha Mzelewu. Uyamula namhlanje. Uyambeswa, ekhehlwa uMali Mkhize. Esuka eNgonyameni. Ngiyathemba ukuthi usuku namhlanje luzoba luhle lubimpumelelo. Ngimfisela konke okuhle udadewethu ekuyiphatheni kwakhe kahle. Ngiyafisa ukuthi konke futhi kumhambele kahle. Ngiyambongela kakhulu. Hayi kulosuku namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngokwenzakalayo. Ngoba umntwana nami njengoba kuzofika lo suku namhlanje iziphathe kahle impela. Kwaba fika isikhathi sokuthi umkhonyana uletha zonke izinto azenzayo ukuthi uziphethe kahle. Manje ke ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba kusukela kuqalwa nje ezenziwa zonke izinto ukuya esontweni ebuhleni kwenziwa zonke izinto kwasuka ebuhleni kwazoziwa la ekhaya kuzolungiswa kuzocelwa ukukhethwa ebuhleni. Nje ke ngithi ke njengoba sebeqalileke bandla bafisela inhlanhla ukuthi kaqhubeke njalo ke kuze kufike esiphethweni ukuthi ke kushadwe ufike esiphethweni bathatha umakoti wabo bayokwakha nomkhwenyana. Sizwa ngijabule kakhulu ngaloko kwenzakala namhlanje. Ngisole nemlomo wokubonga ngazi singabonga ngithini ngendlela abangenzela nabakoMkhize ngoba bakhombisa ukuthi impela bakhuthele lokho esebeqalile bakhombisa bekhuthele impela. Sizwa ngijabule kakhulu impela. Ngisole nomlomo wokubonga bakhombisa ukuthi ngibonga kanje ngento abangenzela yona bawokhabazela. Ngibonga kakhulu ukubona impela ngibonga kakhulu engathi lokho abakwenza nje uThixo uNkulunkulu osephakameni unyaza athi ngabanika amandla qhubeke njalo nomntwana athi noma ngabe sefika ekhakhakhe lapho sebehlele nomkhonyane bafisele izinto ezinhle ukuthi bahlale kahle bakhe kahle nomndeni konke nje qhubeke kahle konke. Ngicela futhi nabakithi basemazelemeni bababheke nabomalume koShangodu Makude bababheke eKhaboma bababheke labekhona umntwana ambheke umntwana nomkhonyane wakhe hlale kahle lekhona konke nje umntwana uyandihlanyisa soloko ngicinga ngawe uthe uzobuya nini donwaba kukhona mina ngiyazifela
Thank you.